Yahlatshwa ngenxa yethu, yabonwa amaJuda ilenga Bizosikhatha nabantu. Ngiyacela umfundisi ezingaphambili bazalwane esimshayela izandla ubaba wala ekhaya. Amen. Umunganakile kahle ungathi mina ubaba wala ekhaya. Amen. Mnanyana nje. Amen. Alele simshayela izandla enkulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyabingelela abazalwane Jesu Kristu sishayela izandla thina sikhona. Siyababingelela abazalwane esiqalayo nabo abaqala ukunyathela la. Siyabamukela kusekhaya. Haleluya.
ngicela sivule incwadi izwi lenkosi kafishane 2 minutes ngoba ukhona ozoshumayela manje akwazi ukukhuluma nje lingavuliwe izwi. Exodus chapter number 12. Exodus chapter number 12. Ngizosho inhloso yomhlangano wethu injongo yokuthi sibe la. Ithimi yethu ilapha kuJohn chapter number 11 verse number 50. Ukukhuluma kukaKefasi uthi anazi yini ngifunde njengoba linjalo. Exodus chapter number 12. Sofunda nje amavesi ambalwa lapha ngoba siyisho lenhloso abantu bayazi. Verse number 50 esihamba ngawo uthi futhi aniboni 49 ngepho omunye wabo uKhayifasi owayengumpristi omkhulu ngaleyo nyaka wathi kubo anazi lutho nina futhi aniboni ukuthi kungcono kini ukuba umuntu oyedwa afele abantu ukuze isizwe sonke singabhubhi. Ithimi yethu leyo vicarious. Leli gama vicarious i theological term esho ukufaka umuntu esikhundleni somunye, ukwenzela omunye umuntu into, replace umuntu, ukusubstitute endaweni yakhe kufe wena. So umsebenzi uJesu okuyiwona umsebenzi awenza empilweni zethu ukuthi sasi bheke esiweni bazalwane si 100 kilometers speed sibheke esiweni. Wafika uJesu wafika wasikhulula. Haleluya. Ngize ngafanekisa izolo ngesibhakela ukuthi sasibhekene noSathane iziqhu zamehlo. Isiphakamisile intombazane lekhindayo ibhodi siphakamisile sibo yaphakamisa yathi round number 1 saqala safika kodwa sinqanqazela. Wafika uJesu wasikhiphela ngaphandle kweringi wabhekana nesitha esiphambanweni la acrasha khona uSathane. Ila aqeda khona ngoSathane. uSathane njengamanje usetshiza ngamaqhinga nje kuphela, ikhanda alisekho sengumsila kuphela. So uJesu ke wasikhulula wafa endaweni yethu. Exodus chapter number 12 ngizofunda lapha uverse number 13 siqale ku12 ngokuba ngiyokwedlula eGibhithe ngaloko busuku ngibulale wonke amazibulo eGibhithe awabantu nawezilwane ngibehlulele bonke onkulunkulu baseGibhithe ngikusimakade. Angisho ke bazalwane mangifunda le ihumusho lika 2020 ngiyazi ukuthi la kwaZulu unaleyo ngxokozelo between usimakade noMsizulu. Angikho ngokusimakade nami ngithatha lokho engitshelwe khona. Hale iBhayibheli nje lona libhalile bazalwane ningabe seniphuma senihamba. Cha ubhalwe la usimakade. Ihumusho lika 2020. Anginankinga nalutho bazalwane. Ngithatha lokho engitshelwe khona mina. Verse number 13 besithi igazi liyakuba uphawu lwenu ezindlini lapho nihlezi khona. Uma ngibona igazi ngiyokwedlula kini, ngeke ubhubhane lunibhubhise lapho ngishaya iGibhithe. Bazalwane la uNkulunkulu ulaka kaNkulunkulu wayithuthe njengoba esho ethi ngiyakubehlulela ngibhubhise bonke onkulunkulu baseGibhithe ngikusimakade mina. Haleluya. Ukusho kaNkulunkulu udiniwe indlela eGibhithe abangamkhonzi ngayo abangamphakamisi ngayo. Bazalwane izolo ngishila ayikho inkinga engako kumuntu edlula ukungamkhonzi uNkulunkulu. Haleluya. Lezi inkinga lokho nithi nazo inkinga encane kakhulu ukunenkinga umuntu abhekene nayo ukuthi akamkhonzi uNkulunkulu, akamphakamisa uNkulunkulu, akazi ukuthi kukhona odala izulu nomhlaba.
even ngisho angabe awulizwanga izwi lenkosi lithi izwi ngisho ngabe awumzwanga umuntu ekushumayeza kanje, kodwa mase sudlule emhlabeni akekho oza kuyilandelela. Asikho isizathu esithi wena ukholwanga ngani, because ngisho imvelo iyashumayela ngoNkulunkulu. Uphuma kotshani ubona utshani phunyiswa yini ungamphakamisi ophumisa utshani, yini ungamphakamisi onisa imvula, yini ungamphakamisi okhipha ilanga. Ngisho imvelo iyashumayela, ngisho ngabe umfundisa umzwanga akekho umuntu ongathi nawo ngakithi alikho itende la ngamiswa kwakusemafama, kodwa kusemafama ikhona imvelo. Akekho oyodabula olakeni kaNkulunkulu bathandekayo, akekho ngisho yedwa. Ngisho ngathi angisitholanga isikhathi sokuba ngishunyezwe ngangibhizi namabhizinisi, lelo bhizinisi limiswa ubani? Haleluya. So akekho uyilandulela la. uNkulunkulu uthi ngiyabajaja ngibahlulele bonke uNkulunkulu baseGibhithe, ngiyodila nabo. Uthi mina ke niyolekelelwa uphawu legazi. Inyanga la Nisan 10, kodwa iphasika Nisan 14. uNisan between uMarch and April. Hallelujah. So ungabe so confused abantu. Futhi enkosana ngenyanga yokuqala kuyiphasika bese uba confused, ngoba nawe uyabona kubhaliwe ngempela ngenyanga yokuqala shushu uJanuary, shushu uthi asibopheleke siyenhlangakazi. Cha bazalwane, bona bafunda njengomagazini, kanti iBhayibheli lifunda njengomagazini. Ufuna ulifunde izwi lenkosi liphefumulelwe, ulekelelwe umoya ingcwele. Inyanga yokuqala is not January, kodwa is between March and April, because ama calendar ethu, i-calendar Jewish calendar ne-calendar lethu alifani. I-calendar lethu inyanga yokuqala uJanuary, kodwa la okhulunywa khona ngenyanga yokuqala akona uJanuary. Nge-Jewish calendar is between March and April. Uthi uNkulunkulu indlu nendlu iyothola iwundlu. Mayisitholile iwundlu, indlu nendlu bese iyahlaba omndeni bese yaliphenya kube yiwundlu elingenasici, kube yiwundlu elincane, kube yiwundlu leduna. Uthi niyakuhlaba liyolinda ngomhla ka-10, ngomhla ka-14 bese liyahlatshwa. Uma lihlatshwa ngomhla ka-14 ngaphakathi kudliwa inyama, ngaphandle kunegazi elibheqiwe. Ingelosi yembubhiso noma ingelosi yokufa mayidlula izobona igazi bese iyadlula, ngeke ibhubhise. Ingakho kubalekile ukuthi fumana igazi likaKristu, ngoba imbubhiso isendleleni, asiphili ngunaphakade. Haleluya. Fumana igazi lalibheqiwe emnyango, ngaphakathi kudliwa inyama. Akwazi ukuthi ingelosi ibone igazi kodwa inyama uthothi ayikho ngaphakathi. Ayifakazelane le nto, ngaphakathi kube khona inyama, ngaphandle kube khona igazi. Awungakholwa la Sunday iphela sikubone esontweni ukuthi awuyakhona, sibone ngegazi libhecwe ngaphandle kanti inyama ayikho ngaphakathi. Masufika ekhaya wisidla mlilo. Haleluya. Sibona ngoba senishumayela nishintshe ngisho ukukhuluma ukuthi niya pretend. Haleluya. Indlela othandaza ngayo noma ukukhuluma phela khuluma ekhaya nje, washa izitsha lapho, hayi washa izitsha mntanami. Noma usuthandaza akube njalo. Wayish. Haleluya. Igazi ngaphandle, ngaphakathi inyama iyadleka. Asibona inyama idliwa emsebenzini. Ngiyazi umsebenzi une-language yakhona. Mongathi all bayazobani lapho. Haleluya. Ungashintshwa i-language yasemsebenzini. Inyama ibonakale noma ususemsebenzini ayidleki inyama. Ngaphandle alibonakala igazi. Haleluya. Haleluya. Ekhaya iba leyo nto iyona enkonzweni. Nothi inkonzweni ke ayisithothobala senkosi ke uzenza ikholwa ngisho ngena lapho uyabona uyapretenda lo. Uyapretend kuze umalanga
masuyilandele ekhaya haleluya. Inyama ayibonakali, ayidliwe ngaphakathi nangaphandle futhi igazi alibonakali. So inkolo sembubhiso yayibona igazi bese yadlula. Haleluya. Inhloso ethi sihlangane la lelo gazi kuthini lethu iphaseka nomehluko ngoba akusaphenywa iwundlu, kodwa iwundlu iphaseka lethu sekuKristu elingaphenywanga umuntu omndeni kodwa eli-approve uNkulunkulu laphasiswa uNkulunkulu wasinikeza uNkulunkulu for free of charge. Nanti iwundlu wahlaba eKalvari lafa lifela thina. Uma uvuma uJesu umukela igazi. Haleluya. Inkolo sembubhiso ithi ngabona igazi bese yadlula. Haleluya. Ngisho stroke bese izokushaya siyothi inhla awunanti igazi sibuyele kumnikazi waso. Haleluya. Ukuthi awulokho okuthumekela kwenzakalani. Ingakho kwesikholo, ingakho sila ukhono wahlatshwa. Likhona iwundlu elahlatshwa maphakadeni. Siyanamukela iphasika lethu, iphasika lakho, iphasika labo bonke. uKristu uyena inhloko, uKristu uyena owahlatshwa, uKristu uyena owa-approve uNkulunkulu. Ingakho kumele wena acknowledge, umamukela umazi, umukela igazi, umukela ukuphila. God bless you. Sengiphinda ngizande inkolo umfundisi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen.